Hayi senza njena ke masuke siphethe thina ingodo. Noma kukubi phela ngoba emakhaya sasuka sizojabulisa abantu kodwa ke uma sekuthiwa ziphethwe ingodo uyibone insizwa sekuthiwa ziyaqhoshelana noma unyathi hayi mina ugodo ngihlaba ngilibeke la awusizwe nje sami isigingqi mangabe sikhuluma kanjani. Njalo nje mangaxatshene mfuka baba ugodo ke lolu bafowethu iyona nto ke nathi sesiphunge ngayo ke uma ngabe sekuthiwa hayi izitha zisixakile thina ke sesilwe ngayo ingoma uthola ukuthi sivele nje sibalance ngalo ugodo kanti ngimubike mina ke nasephimbweni ngokujwayelekile umuntu oshaya kakhulu isigingqi usuke ngekho umhle ephimbweni mangabe umhle ephimbweni angabe umuhlonyaweni mina ngivele ngibe muhle yonke indawo wonke amakhona nje uthola ukuthi ngikhona awuzwe nje ngisatsaka. Ngisaqhubeka ke ngani ngoba angigcinile lento ekuthiwa isigingqi ke sayifunda kunethuba siyifunda khona lapha ya enxeleni lamapetshisi madoda umkhanyisela kubaqhubhi awuzwe nje ukuthi wayetha ngothini mangabe sengidinwe kahle.